Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele ukuba sikwazi ukuhlangana ngalendlela nangaso lesi sikhathi. Udumo lonke luya kuye kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguyena. Baba uNsibande uyakubingelela uJesu Kristu inkosi. Eke bangcwele, sizoqhubeka nenkonzo yethu yayizolo. Ngiphinde ngigcizelele abantu usuyavela ubafake nje. Uma ufuna umuntu wakhe engabi nenkinga mayesefuna izinto ezithize, thumela njengoba kade sithumela igama, isibongo, indawo ahlala kuyona nedolobha lakho. Ungakuthumela lokho, kodwa yena ubusumnikezile i-link wangena ekhaya lezo. Sengizothi mina mase ngimsave ngesikhathi engizosithola bese kuyalinkana ngale kuvela igama lakhe ngoba selisaviwe. Ngiyacela ukuthi senze njalo. Thumela umuntu i-link yegroup yakho. Mase uyithumelile i-link yegroup yakho bese uyamthumelela yena, noma bese ngene ngizom-authorize. Kodwa abantu abakhishwa ama-emoji angiba-authorize, ngiyaba-rejecta ngoba ngilindele ukuthi enze i-VN yokuxolisa. Engayenzile i-VN yokuxolisa ngeke angene umuntu okhishwe i-emoji. So yekani-ke ukunikeza ngoba phela mayesephumile ngiyazi ukuthi akasenayo i-link, or noma mayiphume sengikhiphile ilungile kunayo. Kodwa into engiyicelayo ukuthi ngeke umuntu okhishiwe ngama-emoji abuyele kalula. Ngicela enze i-VN, acele omunye kunina ayithumele. Ngeke angene nge-link ngoba mina ngiyazi suke ngibhaleni, ngiyakwazi ukumbona ukuthi lo okunjani okhishwe i-emoji. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bangcwele, khona ama-group asengaphansi ka-900, less than 900 abantu. Angazi ukuthi kwenziwa yini, ubuvila balama-group. Bese bakhona ugroup 1 ovele agcwale noma ehle kancane noma agcwale. Angazi njengamanje ku-group 1 abantu bangaki bame kuphi, kodwa nje kunaleso simo kunabantu abasebenza ngendlela emangalisayo, ngendlela uNkulunkulu emthokozisayo. Ithi-ke ngibheke nje kuleli thutshana ngibona ukuthi ngizokwazi ukufika ku-group 1 ngoba ngiyarekhoda ngapha, kodwa ngithemba ukuthi angizophazamiseka. Ngifuna ubona ukuthi u-group 1 unabantu abangaki. Uno-1022, kusho ukuthi kunekhala ezimbili kuphela. 1022 kushoda nje only 2. So abantu ba-group 1 qhubekani nokukhuthala. So ningamfaka, ungamphuthuma umuntu kwa-group 1 ngoba unayo i-link yakhona. Kodwa mase benibaningi nonke nithi niyamphuthuma, leyo kugcina ivale, kuyanqaba i-system. Kusho ukuthi-ke uma umuntu esekhahlelekile-ke mnikezeni i-link ka-group 11. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngethemba iyacaca iyezwakala lento. U-group 1 ushoda ngabantu ababili kuphela. La amanye ama-group ihlazo. Yazi uma kukhulunywa indaba yehlazo, mhlawumbe sisebenzise leli thuba sibuka ihlazo. U-group 2 unabantu abawu-948, kungcono lokho. Akekho ngaphansi ka-900, kungcono 948. U-group number 3 unabantu abawu-954, kungcono futhi lokho, kodwa kubi group number 3 no number 2. Bese siya ku-group number 6 unabantu abawu-954 naye, akukubi kakhulu. Ngakho-ke zamani ama-group amanye, zamani. Siye ku-group number 4, 916. Kusele nje u-16 babe ngaphansi ka-900, kubi kakhulu. Group number 4, khuthalani nifaka abantu. Ayisekho into enizokhala ngayo manje. Uma kunomuntu owamthumela kimi last week engakangeni, mnike i-link phela azingenele, Nkosi yami. Wonke nje umuntu omthumelile engakangiboni ngi-respond, mnike i-link angene bethole iy'nkonzo. U-group number 5, 934, kubi group number 5, nawe ususeduze kuphuma ku-900. Group number 7, 877. Group number 7 amavila angempela. Aseze aba u-877 akweleta more than 132. Azi 132 yini, kodwa cishe akweleta into eningi ngendlela emangalisayo. U-group number 7
ugroup number 932 akakehle nawo kodwa kubi group number 9 kubi group number 9 group number 10 892 sudrophile sungaphansi ka900 kubi group number 10 kubi yekani uba amavili faka nabantu ugroup number 11 198 uboostwa na ugroup 1 198 ake nikhuphuleni masokisi na group 11 group 11 kufakwa abantu usuyazifakela umuntu manje awusenankinga bese umthumelela imininingwane yakhe ngoyirekhoda ngesinye isikhathi ikwazi ukungena in time ake nifake nabantu group number 11 ake nifake nabantu nani nonke ama group angaphansi kwe1000 onke angaphansi kwe1000 ugroup number 1 kuphela ongaphezulu kwe1000 siyabonga kakhulu ke bekuyifeedback encane esheshayo lethana abantu bazalwane uma uletha umuntu kunenqwaba yezono ezisitshekelwayo siyayazi lo ncwadi lapha yakuJakobe kuJakobe siyayazi lo ncwadi angazi uma nithanda ngize nginivulele yini akuyona ke inkinga nakho lokho kunivulela incwadi kaJakobe chapter 5 verse 19 no 20 uthi bazalwane bami uma omunye kineduka eqinisweni omunye ambuyise verse 20 yazini ukuthi obuyisile isoni ekudukeni kwendlela yaso uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni asibekela izono eziningi yini inhlulo ukusindisa abantu group number 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 nonke ningamavili anifuni ukufaka abantu yindaba uzongena kanjani ezulwini ngoba enye indlela ezokusiza le buyisa abantu abadukile nibafundiseke noma nizifakela nje ngama emoji ngoba umunye uthengene begaxa emoji ngiyamkhipha mina ngoba icala likulo omfakile ukuthi awumtsheli ngani ama emoji asiwasebenzisa noma ngakuthi ungena izolo uma ufaka emoji namhlanje ngiyakukhipha ngoba kufanele ngabe ukutshelile okungenisayo siyambonga uNkulunkulu kakhulu sekulula kabi ukungenisa umuntu angazi ukuthi yini inkinga ekhona ngoba sekulula uthi ubhala nje igama nesibongo ukuhambisa ube umuntu enjani esengenile ekhaya lezwe ngiyabonga kakhulu sininawo ama link ninakho konke masikhuleke singene ezweni lenkosi la namhlanje babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho siyakubonga ngakho konke osenzele khona siyacela ke Nkosi lenkonzo kuwe usihole ngomoya wakho ingcwele ukhuluma uzambule sifunde izinto kufanele sizifunde sivume izono zethu kufanele sizivume bese siyaziyeka singabuyeli kuzona emuva siyakubonga uNkulunkulu nomusa usiphathiso kwezono zethu awusiphathisi njengokona kwethu busisa lenkonzo uJesu Kristu inkosi amen ake siyambonga uNkulunkulu kakhulu ake ngigcizelele uma uthola idate yokuvuma izono bhale kwi-diary yakho noma ibhale ebhukwini lakho lezono ubhale usuku ubheke ukuthi ulibhalisise ngendlela efanele yini ubhale usuku ubhale inyanga ubhale unyaka ubhale isikhathi ubhale nenombolo yoyifonela abanye balahla isikhathi befonela inamba zika WhatsApp akufonelwe enambeni ka WhatsApp iyodwa inamba ofonelwa yokuvuma izono so ke iqikelele leyo nto mina mangabe ngikutshela ukuthi idate yakhe inini ngikutshela nze ngikuningisha inamba so abantu ke ngokunganaki gcine lihambile usuku lwakho noma udina usufona late usubuze kwabanye akukho engizokwenza ngoba kunomuntu olandela wena usuzokhuluma kabili kathathu siphele isikhathi ake silalelaneni mawuthola idate bhala phansi eceleni freeze amafoni awufanele ku-WhatsApp u-updatewe zilahleke ezinye izinto ayike singene ezweni lenkosi amahubo 15 isimo songo kaNkulunkulu sifunda uverse 4 nje kuphela sihlale phe kwendaba obukonengekayo ngokuza kumenyanya kephe bazisa bamesabayo uNkulunkulu ofunga ngokuza kumlimaza nokho angalaphuli izwi lakhe ayike sibhizi ke kulezi insuku sibheka abantu abanengekayo nabantu abenza izinto ezinengekayo izolo bengifuna ukufunda uHezekeli chapter 22 verse 11 ngeshwa
ngavula uJeremiah 22 verse 11. Ngiyacela ningixolele kakhulu. Kodwa ke sidine siwufundile na uJeremiah. uHezekeli ke 22 verse 11 uthi omunye wenzile isinengiso nomkamakhelwane wakhe, omunye ungcolisile ngobufebe umalokazana wakhe, omunye wonile phakathi kwakho udadewabo, indodakazi kayise. Bamukela imivuzo phakathi kwakho ukuba bachithe igazi, wena uthathe inzalo nenzuzo. Waphanga abakhelwane bakho ngokubacindezela, wangikhohlwa mina, isho iNkosi uJehova. La sifunda indaba ebuhlungu, endlela emangalisayo. Omunye wenzile isinengiso nomkamakhelwane wakhe. Ukulala nomkamakhelwane wakho kuyisinengiso kuNkulunkulu. Nawe makhelwane, ukulala nendoda kamakhelwane wakho kuyisinengiso. Ngoba phela obviously uma indoda ilale nomkamakhelwane, kusho ukuthi phela ngamagama naye lo makhelwane, unkosikazi ulale nendoda kamakhelwane. Kuyisinengiso kuNkulunkulu lokho. Kuyisinengiso. Siyazi-ke ngokwethu umakhelwana akusiyona ineighbor ngempela noma umuntu oseduze kwakho. Umuntu nokulala nje nendoda yomunye umuntu, umakhelwane wakho lo muntu. Ukulala nje nenkosikazi yomunye umuntu, umakhelwane wakho lo muntu. Abanye-ke bamanipulate-eka emsebenzini la besebenza khona. Uthola ukuthi ulala nomlungu, usebenzela umlungu selala nawe. Umesisi akekho, uyogross yokwenza okuthize, indoda esilala nawe. Ihlazo, isinengiso leso kuNkulunkulu. Isinengiso kuNkulunkulu. uNkulunkulu akakufuni lokho. Lithi-ke omunye wenzile isinengiso nomkamakhelwane wakhe. Kusho ukuthi kuyisinengiso, iyamnenga uNkulunkulu lento. Ingakujabulisa wena kodwa iyamnenga uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ukhona omunye phakathi kwenu odlala ngomunye. Khona omunye phakathi kwenu oxhaphazekayo. Ngoba manje ngabanjwa ibisithi le ndoda mthatheke umfazi wami ngoba uyamfuna, uyohambela kude ngeke umthathe. Noma ibanjwe inkosikazi uthi ithatheke le ndoda yami ngoba uyayifuna, ngeke izobaleka. Abantu bathandana ngoba bayantshontsha. Bathi mnandi into entshontshwayo kunoyinikwa nje. So manje mawusumnikwa lo mfazi womuntu ithi indoda mthathe, ngiyakunika, uzomthatha? Ngeke umthathe, kodwa uyamtshontsha. Iyekeni lo nto bazalwane, isinengiso kuNkulunkulu. Isinengiso. Ulale nebosi yakho. Noma ngabe ingesifazane wena uyindoda, noma ingesilisa wena ungowesifazane, ungalali nebosi yakho. Ungalali necolleague yakho. Ningaze nikholisana nconto niyathandana, akusikho ukuthi niyathandana. Ingoba nibonana njalo 8 hours nihlezi ndawonye niyasebenza nale colleague yakho, seniyathandana. Uma umunye angatransfer nje aye kude, kube sekuphelile. So niyaxhaphazana. Kuyisinengiso kuNkulunkulu. Usuzivumile nje leso sono sakho. Lithi-ke omunye wenzile isinengiso nomkamakhelwane wakhe, omunye ungcolisile ngobufebe umalokazana wakhe. Ubaba alale nomakoti wendodana. Umama alale nomkhwenyana wendodakazi yakhe. Ihlazo lelo. Nobabili uwe indodakazi yakho nilala nendoda eyodwa. Nobabili nibanga indoda eyodwa, ibanga nendodakazi yakho. Ihlazo leli. Nibanga indoda eyodwa, ibanga nomama wakho okuzalayo impela. Nilala nendoda eyodwa. Ihlazo leli. Lithi omunye ungcolisile ngobufebe umalokazana wakhe. Omunye lala nomkamfowabo. Lala nomkamfowabo, umfowabo uyisilimo. Omunye lala nomakoti kamfowabo. Noma nomfowabo ulala nobani?
abafowabo ushadile la wafeza ushada lo yedwa uselala nalo munye. Makoti unjani lo uzobhidliza umuzi uzoxabanisa abantu? Vuma izono zakho, isinengiso kuNkulunkulu. Yikho izinto zakho zingalungile, yikho izinto zakho zingakhanyi, yikho izinto zakho ziwubumnyama. Usathi uthinta lokhu kuyaqalekuseka, usathi uthinta lokhu akulungi. Kuzolunga kanjani? Uyiphiqephiqe, xabanisa abantu, ungcolisa umndeni. Isinengiso kuNkulunkulu leyo nto. Litho omunye phakathi kwakho nodadewabo indodakazi kayise, ulala nodadewabo indodakazi kayise, ihlazo leli. Ulala kanjani indodakazi kababa wakho? Ulala kanjani nomfowenu? Abanye baze bathi bafuna ukushada, ihlazo leli. Ngiyakhumbula eZimbabwe kuke kwavela indaba yokuthi umama uthandana nendodana yakhe, ngazi umbaba usashona noma kwenzakalani. Basha amashushu impela nje kunzima, bathandana nje impela umama nendodana yakhe. Ngivele ngikhumbula amazwi akhulunywa uNikodemu ethi uJesu, John chapter 3 verse 3, uma ungazalwa ngokusha ngeke ungene embusweni wezulu. Uthi uNikodemu, ngiphinde ngibuyele esweni sikamama na? Kungukwenzani ukulala nendodana yakho? Uyibuyisela esweni sakho. Ihlazo, amanyala, isinengiso, ubuyisela indodana yakho esweni sakho. Uzongena kuliphi izulu? Mhlawumbe ukwenza ingane incane ingenangqondo, ino 2 years 3 years, wahlala nayo, walala nayo mama. Ihlazo leli eliyinkinga. Yikho ungalungelwa lutho. Ubudinga ukukhala kuNkulunkulu, udinga umbize seseduze, uyeke okubi, uzile ukudla. Uma ngabe bikhona ifasting over 40 years, ngizothi zila over 40 years, kodwa maximum is 40 years yathathwa inkosi uJesu. Ukhale kuNkulunkulu, ucela uxolo, ubhukhe, ubhale phansi isono sakho, ufike usuku sikhuleke nawe sikucelela uxolo. Lala nengane yakho, nayo inesibindi, ibuyela kumama wayo esweni sikamama wayo. Umngcola. Ngikhuluma ngesinengiso, engilifunde lelizwe bese ngiyathandaza. Yenyanyeka nansinto. Hezekiel 22 verse 11, omunye wenzile isinengiso nomkamakhelwane wakhe, omunye ungcolisile ngobufebe umalokazana wakhe, omunye wonile phakathi kwakho udadewabo, indodakazi kayise. Bamukele umvuzo phakathi kwakho ukuba bachithe igazi, wena uthatha inzalo nenzuzo, ibribery. Bamukele umvuzo walokho. Waphanga abakhelwane bakho ngokubacindezela, wangikhohlwa mina yisho inkosi uJehova. Sanzima isihogo somuntu owenza lento. Ngiyamdabukela, ngabe ngcono bazange azalwe. Masiguqe sikhuleke, sithatha inkonzo yethu sinike kuNkulunkulu. Nokho uyabekezela uNkulunkulu, ebuka lamanyala emhlabeni afana nalawo. Nkosi Jesu, siyazithoba phambi kobuso bakho. uNkulunkulu wethu, maningi amanyala wabonayo emhlabeni, maningi amanyala wabonayo ebandleni lakho, maningi amanyala wabonayo emakhaya ngamakhaya. Asimangale inkosi ukuthi sekuseduze ulanda ibandla, ngoba uzogcina ungasatholi lutho, abantu bewela ekubeni izinengiso, bewele emanyaleni. Woza Nkosi Jesu, woza Nkosi Jesu uzosilanda. Ngcolile umhlaba esikuwona, uyenyanyeka umhlaba esikuwona. Woza Nkosi Jesu, buya uzosilanda. Lisho njalo izwi lakho kwisambulo ekugcineni lithi woza Nkosi Jesu, woza uzosilanda. Ngiyathuka ngesaba, ngishawula uvalo uma umhlaba ungcole ngalendlela.
sisize Nkosi usiphephise thina esikuthandayo ngeqiniso. Usibiyele Nkosi singahlehlele emuva. Ngiyakhuleka ngoJesu Kristu inkosi yethu. Buyisela ubuntu ebantwini. Buyisela ubungcwele emakholweni. Buyisela ukukhonza nokwesaba emakholweni. Ngoba siyazi ukuthi uma sikwesaba senza ukulunga sizomukeleka kuwena. Busisa-ke lenkonzo. Busise uNkulunkulu wami, busise. Inhliziyo yami ibuhlungu, yadabuka ngendlela emangalisayo mangibuka ukuthi zibuhlungu izinto ozibuka zenzeke emhlabeni. Amanyala wenzeke emhlabeni. Banye balalana bodwa ubulilo obufanayo. Onkosi amanyala wenzeke emhlabeni. Siyabonga ukuthi thina usibonisa ivangeli eliphilayo, ivangeli elihle, ivangeli elingcwele. Siyabonga Nkosi size sibe ngcwele ngoba wena ungcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, semdumisa abangcwele. Siyabonga, siyabonga. Baba uNsibanda uyavalelisa. Inhliziyo yami ithintekile, ibuhlungu. Ngiyavalelisa bafowethu akube lona lo yayihlola. Bheke emuva, qala uno 3 years 4 years. Buka emuva lakho izinto ozenzile, ukungcola okwenzile. Sinengiso senzile. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu. Vula izandla uJesu uyakufuna. Vula izandla uJesu uyakufuna. Ninayo ke imkhuleko. Khulekani uRoma 10:9. uNkulunkulu akusize. uNkulunkulu abe nawe. uNkulunkulu akasize. Akabuye uJesu azolanda ibandla. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibanda uyavalelisa.